Ngiphinde ngiyabingelela futhi bazalwane kwelihle igama lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi ebusayo kuze kube phakade. Kuyintokozo futhi bazalwane ukuphinde sihlangane ngegama lenkosi yethu Jesu, simemezele umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe uNkulunkulu. Sifuna wona bazalwane, sikhuluma indaba ezinhle zombuso wezulu, umbuso kaNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Siyaqhubeka nama-series njalo ngama-Saturdays akhuluma ngezinhlupho emva kohlwitho eziwulaka likaNkulunkulu. Njengamanje sesizobuka-ke isigaba sokugcina, ikhathagori yokugcina yezinhlupho lebizwa kuthiwa ukuthululwa kwezitsha zezingelosi eziyisikhombisa. Sizoqala ukufunda kuvesi 1 bazalwane. Silungiselela uhlwitho egameni likaJesu. Inkosi Jesu iseduzane ukubuya ngokweprofetho zeBhayibheli ukuthi siyobona ngani mase isizobuya. Siyayibona impawu eyakhuluma ngazo inkosi uJesu. Kungesiwona kuphela, ngiyakhuluma nangabapostoli bayo, abaprofethi, ukuthi isimo sabantu sobe sinjani emhlabeni. NjengoPaul, uma ufunda 2 Timothy chapter 3, qala ukufunda lapha verse 1, ukuthi ensukwini zokugcina abantu boba ngabazithandayo, abangenalo uthando, abangahloniphi abazali, abangaleli abazali, abathanda imali. Liyaqhubeka libale lapha nozofunda 2 Timothy chapter 3 from verse 1. Futhi abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla kaNkulunkulu bewaphika. Siyambonga uJesu wethu bazalwane ensukwini zokugcina. Senzela umusa ukuthi asivule amehlo, asikhumbuze ngomoya engcwele ukuze sihlambulule, singcwelise, sibe ngcwele. Ngaphandle kobungcwele singeyibone inkosi. So-ke sinikeziwe ithuba lokuthi sihlambulule, inkosi ikwazi ukuthi isamukele. Amagama ethu angasulwa encwadini yokuphila yewundlu uJesu Kristu wavuka. Siyabonga kakhulu. Mhlambe nje ukukhuthazana ukuthi nawe ulifunde iBhayibheli lakho, ucheck ukuthi impawu zithini zokubuya kwenkosi yethu Jesu, ngoba okuningi uJesu akhulume ngakho uprofethe ekhuluma ngabaprofethi before afike. Yona inkosi uJesu yaphinde futhi yakhuluma isifikile, iqhubeka lapho kulokho kwakuprofethwa abaprofethi. oZakhariya sayibona impawu, olokhuzana, oJoel, oHagayi, Isaya, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, kanjalo abaprofethi labo. Ezinye futhi izimpawu eziningi uJesu nabaprofethi abakhulume ngazo bekusetshenziswa i-yardstick engu-Israel, bekubukelwa ku-Israel, kusetshenzwa ngo-Israel ukuthi-ke mangabe sekuyizinsuku zokugcina kumiswe isizwe sakwa-Israyeli ukuthi iziphi izinto ezizokwehla. So-ke ama-prophecies abhekene nokubuya kaJesu nensuku zokugcina awacacisi kahle ngendaba yohlwitho, i-rapture, but ikhona indaba yohlwitho, akhona ama-prophecies akhuluma ngohlwitho, i-rapture, noma igama elithi i-rapture eBhayibhelini lingekho, kodwa isenzo leso sokujabula okukhulu lapha abantu besuswa khona emhlabeni beyiswe ezulwini. But i-catching up yona esiyithola eBhayibhelini, catching up, ukususwa, uhlwithwa, uyiswa phezulu. Indaba yohlwitho ifana nevangeli lensindiso, ukuthi abezizwe nabo uNkulunkulu yababalela ekutheni bahlanganyele ezethembisweni ayithembise isizwe sakwa-Israyeli. Ukwenza kanjani lokho uNkulunkulu? Abezizwe bengenawo umthetho wakhe. Ukwenza ngokuthi aveze uhlelo
lokusindiswa ngomusa wakhe. Right. Lento yokusindiswa kwabezizwe babe inhlanganyelo bahlanganyele noIsrael into ebifihliwe. It's a mystery. Siyakuthola lokho uma uMphostoli Paul echaza. It is a mystery. Okusho ukuthi akukhulunywanga abaprofethi ababoniswanga ngakho ngoba bekufihliwe. Kodwa bathi bekhuluma bekumoya nabo babengaqondi ukuthi kusho ukuthini kuyinto kanjani. That is why mase kushunyelwa ivangeli lapha encwadini yezenzo kwakuba ne-conflict phakathi kwabezizwe abasindiswayo nalabo abasindiswayo abangamaJuda. Ingakho kuze kube khona uchapter 15 izenzo uzama ukuthi resolve i-conflict ekhona phakathi kwabazalwane. Ingoba yayingacacile lento no kuzana no chapter 10 zona izenzo noPetru naye mayeshumela ivangeli kulabo abangesona amaJuda bezizwe. Naye wanenkinga impela imdida lo ndaba. Kwasiza ukuthi ingenelela inkosi ukuthi hlaba udle ungabizi engikuhlambululile ngokuthi ngcolile. Hlaba udle konke okusho ukuthi nabezizwe nabo bayahlanjululwa ngokukholwa egameni likaJesu negazi likaJesu. Nabo benziwe babe amalungu omndeni wasezulwini. So bebididana lento iyimfihlo ifihlakele. Kwabiza ukuthi uNkulunkulu ayambule ngey'ncebo zakhe uMphostoli Phawule ukuthi ensukwini zokugcina nakuyiPetru wambula. Njengoba uPetru ayengumphostoli okushumela kakhulu ivangeli kulabo abangamaJuda besizwe sakwa-Israyeli. Kwabiza ukuthi naye njengomuntu oyi-leader, oyi-elder, umphostoli ambulelwe yabo le mfihlakalo ukuthi uNkulunkulu uyabamukela nabezizwe abafaka ohlelweni lwakhe lwensindiso lwesihawu lomusa nezithembiso okwakucatshanga ukuthi zakwa-Israyeli kuphela. So-ke manje makukhulunywa ngohlwitho-ke uhlwitho kuzohlwithwa ibandla lihlanganisa isizwe sakwa-Israyeli kanye nabangabona abesizwe sakwa-Israyeli ababizwa kuthiwa ama-Gentile people, abezizwe abangewona amaJuda. So lolu hlelo njengoba luyimfihlakalo lokusindiswa kwabezizwe kanjalo nokuhamba kwabo-ke beyibandla kuyinto emfihlakele. So-ke mawufunda ama-prophecies acacile kakhulu akhuluma nge-second coming, ukubuya kwesibili kukaJesu. Njengalokhu kwaprofethwa kwe-Old Testament ngokuza kaMesaya. Igama elithi Mesaya lisho ukuthi Kristu. Igama elithi Kristu lisho ukuthi ogcotshiweyo kaNkulunkulu. Then owayezofika abe isisombululo, solution laphana kumaJuda axakwe ukuthi bacindezelwa bezizwe. So-ke ukuza kaMesaya kwakuyinto eyimenyezelwa kakhulu ukukhulunywa ngayo. So-ke ukuza kokuqala ikhona okwakugqanyiswa. Kanti futhi ngomoya kaNkulunkulu kwakungambuliwe engcekwini abaprofethi ukuthi-ke khona ukuza kaJesu kwesibili. Ingakho uJesu mayesafika kokuqala wabadida abaJuda nabaFarisi abantu kade befundisa umthetho, teachers of the law, ukuthi-ke kusefikile manje balindele ukufulfileka, ukugcwaliseka kwalokhu akade kuprofethiwe bekufunda. Kanti kukhona uhlelo lukaNkulunkulu ukuthi usazosindisa, uJesu usazofa achithe igazi abe umhlatshelo. Then-ke lokhu kade bekulindele kuzofezeka kugcwaliseke nge-second coming. So-ke iyona egqamile kahle kangcono kakhulu indaba yokubuya kaJesu kwesibili. Le ye-rapture iyimfihlo. Iyambulwa umoya engcwele ikhona ezwini kodwa iqashile. That is why-ke manje kune-argument-ke kunama-debate noma kunokuphikisana. Abanye bathi i-rapture yikho, into ekhona i-second coming, ibandla ngeke lihambe kodwa kuzobuya uJesu kususwe ababi emhlabeni. Yes, kuzokwenzeka lokho. But ababi before basuswe uNkulunkulu uzoqala abajezise, uqala abaphanishe. Ilokho-ke sizama ukukuveza kulama-series, amavidiyo ngendaba yesambulo. Mhlambe-ke mawuthi uthola lena ohlehlaka uthola amanye ucheck ukuthi Saturday going back athini, uzofika ekuqaleni upart 1. Mhlambe mawuthola lena asekhona amanye ngithi awu-5 beside le kasisi lengenza manje upart bani lona
upart 10 lo sorry upart 11 njengamanje lo ngizowenza. Kusekhona upart 12, 13, 14 to 17 to 16. So ke uqhubeka ulalele ukuze uzothola leyo insight ngendaba yokubuya ngendaba yenhlupho ukuthi ke before ke uJesu abuye kwesibili yini ezokwenzakala. Then ibandla selihluthiwe before uJesu abuye, leyo period, leso space leso ibandla lehluthiwe, uJesu usezobuya, kwenzakalani emhlabeni. Then kuzobe uNkulunkulu ejezisa laba abasala ohluthweni, kuyisikhathi sokuyiphindiselela kumaphikankani, kwababi, kwabezizwe, bahlubuki, kulabo abangamashinga bangakholwa ivangeli likaJesu Kristu, nalaba abathi basindisiwe kodwa bethandizwe nempumelelo yalo neminako yalelizwe, beqa umyalo wezwi elithi nakani kwaphezulu, ninganako kusemhlabeni. Bona babhizi banako kusemhlabeni, bayikhipha busy ngezinto zemhlabeni, izinto zenyama, batshala enyameni, and ekugcineni bazovuna ubhubha kwenyama. Into ebasalisa ohluthweni besindisiwe ukuthi bebebhizi benaka iminako yalokho kuphila. So ke sizofunda lapho-ke bazalwane inhlupho ezobe zikhona between isikhathi lapho ibandla lihluthiwe lihambile nalapho uJesu ezobuya kwesibili, second coming. So khona izinto ezokwenzeka lezo lezi ebhalwe la esambulweni-ke. Siyafunda-ke upart number 11 njengamanje egameni likaJesu. Sifunda-ke isambulo chapter 16, siqala ukufunda verse 1 sigcine verse 2, inhlupho elandelayo. Ngase ngizwa izwi elikhulu livela ethempelini lithi kuzo izingelosi eziyisikhombisa, hambani nithululele emhlabeni izitsha eziyisikhombisa zolaka lukaNkulunkulu. Hambani nithululele kuphi? Emhlabeni. Okay, kulaba abaphikayo ukuthi uJesu Kristu uzolisusa ibandla lakhe ngoba ungumsindisi, ungumhlengi. Mawufunda isambulo 18 verse 4 malithi phumani phakathi kwabo ukuze ningahlanganyeli okwenhlupho. First item sokuqala ngokuvuma kwethu, ngokukholwa, nge-obedience yethu siyaphuma kwi-system yalelizwe, Babylonian system, worldly system, secular system. Then siyaphuma sibe kwi-position yobungcwele gelekeqe, siyihlukanisele uNkulunkulu, separated unto God or consecrated unto God for holy use only. Then uJesu-ke bese sithatha siyingcwele, sihambe nomoya ingcwele sikhaya. Then uNkulunkulu uzobe sethuma ingilosi zizothululela izitsha zolaka emhlabeni. Ulaka luvuthela umuntu othema etshelwa into wangayenza, umuntu ongalaleli, umuntu ohamba ngendlela yakhe engathokozisi uNkulunkulu ophilayo. Then ulaka-ke lufikela umuntu onjalo, aluzukufikela abantu abakholwayo abasindisiwe egameni likaJesu, bephila ubungcwele, bezidelile, and labo bantu bazobe behlushwa emhlabeni, behlushwa yilaba. So-ke uNkulunkulu bayalilela ukuthi ningayiphindiseli impindisele yakhe. Lesikhathi-ke sempindiselo-ke manje, ingelosi ithunywa emhlabeni ivele ezulwini. Emhlabeni siyazi ukuthi abantu vele kuziwe kubona kuzojesuswa abantu emhlabeni. So-ke uma njengamanje ungenza i-research, u-check-e kwi-history ukuthi lezi zinto ey'bhalwe lana seziye zenzeka yini, khona lapho kunama-record azo khona. Esikutholile kukhona okuma-natural disasters, but not in this manner, ngendlela okubekwe ngayo lana, but it is yet to come. Lokho kubhalwe lana yinto that is still in the future, ezayo. So ilinde isikhathi sayo. Kulamanye ama-videos lapha ku-chapter 8 no-chapter 9 sivezile iy'nhlupho ukuthi khona ingilosi ey'gciniwe zobumnyama lapha ngaphansi, amadimoni agcinwele isikhathi specifically lesi la ezokhishwa khona, azokwenza lo msebenzi uNkulunkulu kade wabeke lamadimoni wabekele wona, noma lezi ngilosi ey'bekele umsebenzi awubekele zona. Uyabona ukuthi uNkulunkulu uhlelekile, uyazi ukuthi wenzani nini and wenza kanjani.
So ke nawe la uverse 1 ke uchapter 16 esambulo kuthiwa ke nithululele emhlabeni izitsha eziyisikhombisa zolaka lukaNkulunkulu. Okay, isitsha sokuqala ke eyokuqala ingilosi ke ihamba nesitsha izosithulula kuphi emhlabeni. Verse 2, eyokuqala yaya ke yathululela isitsha sayo emhlabeni. Kwase kuvela isilonda esibi esinobuhlungu kubantu abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso wesilo. Abantu abaningi bazomukela i-triple 6 uphawu lwesilo ngokwesambulo chapter 13. Bazomukela uphawu lwesilo ngoba befuna impumelelo nokumukelwa ababusi balelizwe, befuna ukugcina istandard salelizwe. Then into ebadukisile badisivile ukuthi batshelwe nge-bright future, batshelwe nge-prosperity, nge-success. So ke manje kufanele bafunde, kufanele basebenze, kufanele babe namabhizinisi, babe involved kuma-civilian affairs, the affairs of this world. So manje laba bantu banaka iminako yalokhu kuphila, babona amathuba evela. Uma ngabe ababusi balelizwe beveza amathuba athile, bedevelop umhlaba, kuyakhiwa, kuvezwa amathuba omsebenzi, amathuba amabhizinisi, omathenda, abantu bayayibamba lezi zinto bayayithatha. Right. Kuzofika isikhathi lapho ke kuthiwa abantu abamukele khona i-triple 6. Ukhesh uyaphela kwi-monetary system. Kuzoba ne-one world order. One world, i-one world order ifaka i-one world religion, one world economical system, one world monetary system. Izophela indaba yemali le yokuthi digital esiphathi imali yamalokhuzana amakhadi asebhenki. But abantu abasalohlwithweni bazobe bona ke sesambile thina, sekufakwa le chip ezofakwa la ngaba right, isandla soka right noma ebunzini, ushisambulo chapter 13. Ngokwenze njalo laba bantu bazobe sebeyinikela ngokuphelele kuSathane, bayobe bevalelisa uNkulunkulu ophilayo nakuJesu Kristu inkosi, abasophinde bathethelelwe naphakade. So ke labo bantu abazobe bethi sifuna izinto ehambe kahle, ngoba bazochaza kahle ababusi bezwe umphiki Kristu, isizathu sokuthi kumukelwe i-triple 6. Njengokuthi nje kuyabonakala ukuthi ama-scammers maningi emhlabeni, ubugebengu buningi, kulahleka imali zabantu. So ke lento bazoyipresenta kahle, iyinto enhle lusizo, njengalokho uSathane nobuqili bakhe vele kade he's been doing that ever since. Usenza ngamanga, but abantu bakholiwe ngamanga, njengayo indaba ye-school education amanga. Then that's why njengayo indaba ye-health system, njengayo indaba yama-sports, ama-celebrations, onke ama-celebrations akhona, njengayo indaba yani ye-prosperity, success, amanga onke la kwaSathane, yabona. Awufikanga nanto emhlabeni futhi uhambe nalutho, into nje ekudisivayo ukuthi uyibone umkhulu unezinto, yabona, ubingazathi ezakho, akuzona ezakho ezomhlaba, ezezwe, yabona. Wena unenso uNkulunkulu azaziyo yena ozoyihlala emhlabeni emva lokhu uhambe and kuphelile for good. So that's why inkosi uJesu sithi kufuneka silahlele lokhu kuphila lokho, esincomana ngakho, sipraisane ngakho, siphakamisane ngakho, sishalene ngakho ehlombe kwala emhlabeni kwesikhashana, kodwa kube ukuvuma umuntu ukuthi uyakudela lokho kuphila, so that ezomukela ukuphila okuphakade, asindise ukuphila kwakhe, athole ukuphila okuphakade, then athole ingcebo yaphakade. So manje ke abantu abazokholwa amanga kaSathane bemukele i-triple 6 bafaka uphawu lwesilo, le nhlupho lena ngendlela okubhalwe ngayo izobe izozwisa ubuhlungu labo bantu bonke abanophawu lwesilo, abazobe bethi kuhamba kahle yonke into, i-biochip wathi ngazi bakubiza ukuthi njamanje, but sebeqalile njamanje bakunikeza amagama, and uyabona izinto abazenzayo bayapractice njengoba kune-robotic system njena, kupractice-wa yonke lento lena. I-preparation, abantu bezwe basebenzela uSathane babhizi, yabona, babhizi njengamanje, baprepare inkosi yabo enkulu uSathane ezofika ngomphiki Kristu ozokwambulwa ibandla selihambile. So ke labo bantu ke bazojeziswa ngale nhlupho ke, bazoshawa ngesilonda esibuhlungu esibi kakhulu, abantu abakhileyo kuphi emhlabeni. Alright.
abakhuleka kuso isilo abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso wasisilo. Isilo kuzobekwa i-statue, then bese isilo siphefumulela kulesi statue, bese i-statue siyahamba. Ama-statues agcwele all over South Africa, siyakwazi lokho. Statue sika Nelson Mandela, nalapha eStenga nje kwaDukuza la KZN, khona lapho Albert Lithuli istatue sakhe, khona esika Gandhi obani lo weNdiya ophethe unyaba wenkuni, bayazi abantu balaphana balokhuzana. Ama-statues agcwele all over yenziwe. Thatha leso statue-ke kuba kuthiwa-ke ukhona umuntu ozofika aphefumulele, then bese simuva sihambe siphile sibe into ephilayo. Kuchazwa kanjalo eBhayibhelini. Then bese abantu bebona amandla amangalisayo. Uma ufunda 2 Thessalonians chapter 2 qala ufunda verse 7 wehlushwa ezansi, kuyavezwa lapho ukuthi uSathane ngalesi sikhathi uMkristu esemvuliwe uzodeceive abantu ngama-miracles nama-wonders and signs, yabona, uzokwenza izinto abantu ezobashiya bethi wow, yabona, bese bethi impela uNkulunkulu oba nalapha esambulweni kubhaliwe ukuthi bazokhuluma ukuthi akwehla umlilo uvele ezulwini wehle. Kuzokwenziwa nje izinto engajwayelekile eziweight, abazothi abantu babamba ngezansi ukuthi yo asikaze sibonde njeni, then balumukela uphawu lompheki Kristu ngokuvuma kwabo ngokuthanda kwabo. Those people-ke basazothola i-judgment yabo. Yipi le judgment? Eyokuqala yaya-ke emhlabeni yathululela isitsha sayo emhlabeni, kwase kuvela isilonda esibi esinobuhlungu kubantu abanophawu lwesilo nabakhuleka kumfanekiso waso. Basazophathwa isihlungu, odokotela, ososayensi, ama-politicians, ama-professionals, abafundisi, obhishobhi, lonke uhlobo lwabantu, religious people, wonke umuntu ophilayo enomzimba la wenyama, kuzomila isilonda kuye sibuhlungu. Akekho uzosiza omunye kuthiwa kulashwe leso sifo leso silonda leso sizobe sibuhlungu, sizobe sibuhlungu. So isikhathi lesi-ke njengamanje uNkulunkulu esithumile ukuthi sikhulume kanjena ukuthi sizokuxwayisa, uthatha isinqumo esihle udele konke kwalelizwe. Uma ungakasindisi usindise, uvuma uJesu abe inkosi nomsisi wempilo yakho, bese udela konke kwezwe. Ucela umoya engcwele akwambulele iqiniso lezwi likaNkulunkulu, iqiniso levangeli, inhloso yendaba ezinhle, good news that is the gospel of Jesus Christ, the gospel of God, of the kingdom of God, gospel of the kingdom of heaven. Kwambulelwe so that uzothatha isinqumo ukwazi ukusimela, ngoba bonke laba bantu abazohlushwa ngale nhlupho bokuqala bazoqala bahluphe bonke abantu abaphumayo kwi-system yabo, kwi-program yabo, kwi-order yabo, yabo, kwi-standard sabo. Bazobahlupha ngoba bafuna bheke, yabona. So-ke siyabonga kakhulu bazalwane, bengithi angisho-ke kule video-ke inhlupho ngokwezwi likaNkulunkulu ezokwehlela umhlaba izokwenzeka lento. Mayethi uJohane lana-ke it's like mayikhuluma i-past tense, yabona uma ubona i-vision ebusuku noma uphupha iphupha, ngithatha iphupha nje engiphuphile, angithi bese ngekho thina isikhathi uphupha wena mase uxoxa uthi hey ngibone ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi, kanti leli phupho lisakhomba into esazokwenzeka, yabona. Asathi omunye umuntu mangiphuphe kufiwe, ngampela kusuke kuzofiwa. Akafiwa njengamanje, uphuphile, ubonile kufiwe, ephusheni sekuyi-past tense, uyibonile yenzekile leyo nto, but yona in reality isazokwenzeka. NoJohane wayebona unikeza umbono la isambulo, mayexoxa ukuthi ubone kwenzeka ukuthi nokuthi, wayibonisa into idlala injengoba injalo ngesikhathi ezokwenzeka ngaso emhlabeni, yena uJohane wayibona. So akungadideki ngalokho ukuthi malikhuluma ngathi into eseyadlula sekuyi-past tense. No, angithi umbono isambulo kwambuliwe, wayekhonjiswa lento mayesexoxa uxoxa into ayibonile. So useyasixoxela manje ukuthi nazi into ekebonile, but lento ayibonile into esazokwenzeka. Mina ngizoconfirma lokho ukuthi izokwenzeka loo nto, but we can still escape this kind of i-plague egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu inkosi, kakhulu bazalwane, inkosi ongusisibusise egameni likaJesu. Amen.